Beauty Khumalo, i-100 ngiqede kule nyaka ephelile. Ngiphethe unyaka 102. Ngikhulele emaplazini, ngaya esikoleni ngafika ngabheka u-A kuphela, ibhunu lathi buya uzosebenza eplazini. Angafunda kahle. Ngabuya ngawusebenza emaplazini ngaze ngakhula ngashada. Sikhule kahle kakhulu. Sibantwana sakhula kahle, sakhula. Asizange sishade sinomntwana emakhaya lapha. Umntwana ngimtholele emzini wokuqala. Baze bawu-7 abantwana emshadweni wami. Yashona indoda kunjalo. Khule ngemiyalo kakhulu. Ngisho ukuthandana, zange sithandane. Ngeshelwa abantu baneyincwadi yini befona benzani. Kodwa angakasho usisi wakho ukuthi manje ukhulile ngeke uthandane nje. Ukuqala kwami ukuya kumfana ngaya kuye usisi lo wayethi aqina. Ngathi manje uthi lo muntu uyeza lapha ngizafike ngenzeni kuye. Bafike uthi uziphathe kahle, wenze nje, wenze nje. Ungavumi ethi yenze nje, wenze nje, wenze nje. Nangempela kuze kwafika ilanga lokushada. Sashada esontweni esheshi. Umntwana ngamthola emzini lapho engishade khona. Nangempela sonke ubaba wami begane isithembu abami abawu-5. Akuzange kusale ingane ekhaya ebaleni. Nobaba wami wayesitshela ethi la ekhaya akukho ngane ezosala lapha ebaleni. Uma uqala ukuthandana, usisi wakho nangu. Uye ozokutshela ukuthi uhambe uye kulo mfana ufike wenzeni wenzeni. Ungenzi ukuthanda kwalo mfana athi ukwenze. Noma uyoshada futhi uma ushada ayingeni intombazane nomntwana. Ngena intombazana onke okushadisayo angakatholi abantwana. Yiwo azoba la eceleni kwakho. Hhayi esinomntwana. Hhayi kunjalo sikhule kunjalo.